South Africa yonke, le video ngiyiqondise kuprincipal waseSukuma Comprehensive High School ePietermaritzburg. Ngiyacela bhuti, ngiyacela khehla lami, mawubona le video usize usukume. Kunenkinga enkulu ezawuvela enganeni, phakathi kwengane nothisha. La engibona umese udingeka ukuthi kuzokhulekelwa lezi ngane ngokushesha, ngokukhulu ukuphatha ukuphuthuma. I know maybe ungabe maybe umjaji uKhehlelezi noma ukholela lezi zinto aba okholela uhlala uzizwa, but ngiyacela this time ungithathe nje serious kancane. Kumele eSukuma Comprehensive School kuzothandazwa kakhulu noma kwi-assembly, ngoba kunomntwana ozoba nenkinga nothisha, agcine ekhipha isikhali. Lento iyinkinga. Ngiyacela ukufika, ngiyacela kakhulu khehla lami, lapho khona mawuyibona le video, nabothisha, kunento enkulu enikhungethe. Izingane zidelela ngendlela eyisimanga, azizenzi. Kunento okumele soyikhulekela ethinta idimoni. Kunengane econtrolwa usatanism ozoyifakela kubantwana ukuthi bagcine bedla ama-drugs esikolweni. Nibafundisa bothisha baseSukuma, angifuni kugcine oyedwa wenu ethintwa isikhali ngento kade singayilwa. Ngiyacela, angifune even cent, angifune lutho. Ngithunyiwe, ngithunyiwe kuleso sikolo. Ngiyaqala, ngiyobe ngiqala ukuya esikolweni. Ngithunyiwe kuleso sikolo, ngicela ukufika ngizoceda nje 30 minutes. I need to pray for those kids. Ngiyacela ukuzokhulekela labo bantwana ukuze baphase, abazali babe proud ngabo, ngoba bazoluza okuningi. Leso sikolo sizofakwa kwi-administrating. Ngiyacela principal, uyithathe serious lento engishoyo. Khehlelezi lona idlule.